Sanibona abantu base South Africa, sanibona ama MK amahle. Sanibona Mabhinqa. Sanibona nje abantu base South Africa bonkana. Mabhinqa lena ngibhekise kunina kakhulukazi ngabantu abahambe befuna ukucekela igama lenu phansi noma basebenzisa igama lenu ngoba behlose izinhloso zabo. Ngizokhuluma ngongezwe la. Ungezwe uShiblike wawa kufanele ahleze kwazi lo. Uthi uShiblike wawa ke this time. Yabona uma esezodlalela kwi MK hayi uShiblike wawa ngokuthi uzodayisa abantu bese sebenzisa igama lamabhenci. Nganza kwethu ngifikelwe information ekseni. Ngizoqala ukuthi ungizwe uqalapi. Ngesikhathi seEFF. Ungizwe into eyenzekile kunomfana la oka ANC. Okhona ekuthiwa ulindo kuhle wakaXoli. Lo mfana lona usetshenziswa ufikile eMbalula. So ufikile eMbalula umkhokhela u15 million lo mfana lona. Maye ukhokhela u15 million ukuthi kufanele benongizwe akhokhela ungizwe ukuthi enze umcimbi that counters iEFF. Lesi sithuphethu ke sungizwe ke base besinika ke yena ke bamnika ke u3 million. Ngoba le mali kwakufanele ukuthi kahle bayisebenzise yonke mangabe bayisebenzisa yonke ngoba they were supposed to pull ama artists that are crowd pullers ukuze angayi lapha elentuzeni eMoses Mabhida. But ke lo mfana ngegrade wayigodla imali wayesekunika okushintshana lokho kungizwe ka3 million ngoba uzoplana ievent bese khokhela ama artists asale naloko shintshi. So ke ulindo kuhle Xulu umfana nje okhona kaANC uyena osetshenziswayo ukuthi ene asebenzise ungizwe ekutheni enze lama counter event lawa kuma parties. Yabona njengoba esenze lena njengamanje nganza kwethu this information I'm getting from mangithi credible source ngolindo kuhle benombalula. Ungizwe njengoba kwakufika amaphoyisa laphana engathi ayamqhakazisa nani ayezenzisa nje amaphoyisa laphana nongizwe wayenzela ukudidisa ukuthi kuhamba kanjani. Kahle wayazi ukuthi kwenzakalani namaphoyisa ayazi ukuthi kwenzakalani ngoba ayethunyelwe usigqoko. So usigqoko ke uyazi naye une information uyayazi leyo nto leyo usigqoko yabo. So ungizwe ke this time unika u1.5 million ukuthi organize le yase workshop. Kuseyena lo mfana lo ethi ulindo kuhle Xulu. Imali ke eyithatha ke kumbalula ngoba they are sabotaging. They wanna sabotage le eyase Orlando Stadium. It's a counter. Nokuthi bafuna ukusabotage if uzoba nama gatherings nani kubantu abangayile Orlando Stadium kuba ukuthi baheha kanjalo ngokuthi beze kwi-event using igama lamabhenqa ngoba ungizwe konke akwenzayo ukwenza ngesisu nendlala. Apparently ungizwe njengamanje is looking for ivenue eGoli akayitholi ngoba ufuna ukwenza the same event ngoba ukhokheliwe ngoba kahle bafuna ukucounteracta kulento yase Orlando Stadium. Ungizwe kushaye phansi ke nganza kwethu kwashunquthula. Ushaye phansi kwashunquthula ngike ngakhuluma nelinye iCommander elithi linazi insizwe ehlanganisa ehostel ukuthi kufanele bayihlalele phansi indaba kangizwe ukuthi ungizwe uza ngesisu ungizwe uzosebenzisa amabhenqa ekutheni alentuzi asabotage iMK. Hayi uShiblike wawa ke this time njengoba bekhokhelana laba lezimali ezisuka koMbalula ziye kulindo kuhle Xulu ziye kungizwe ungizwe ke akakhohlwe this time. Sizohlala phe kwakhe ithonto yabo sizohlala nje phe kwakhe ithonto ngeke le athuthi ufuna ukuyenza isabotage kodwa mangabe uyezwa mnewethu ungimeme ku live wakho ngaleso sikhathi obukhona ngaso ngoba hayi le information solokhu sifakile nje ungizwe ukugejile ke this time udlale ngeke ukuthi unqamalala demsupporter kangaka ungizwe usezoshaya ama counter esetshenziswa oMbalula benolindo kuhle Xulu ukuthi enebenze lento lena abayenzayo. Ugejile ke abakhohlwa ungizwe needs to be disciplined
kufanele nje discipline. Mina ngiyisilo kahle kahle bekufanele ngabe ngiyayiqhelalanisa noNgizwe ngoba uNgizwe ifuture yesilo ila kwi-MK. Masike saya elentuzeni, masike salithatha lolu khetho, isilo ifuture yayo ikuthina ngoba kahle kahle kwansi kwaba nelentuza i-fourth pillar yama traditional leaders, kube ne traditional house. Isilo siyiphathe and yalokho, so kufanele siqhelalanise nabantu abazosigcekela phansi nabazosiyisa phansi. Lesi sikhundla lesathutha umbeke sona lo uNgizwe kufanele amshaye phansi. Siyazi ukuthi isilo si-compromised, kodwa ke kufanele naso sicabangele ukuthi ifuture ikephi, iyaphi. Isilo sisesincane and kufanele sihlale kulesi sihlalo. Ubaba waso uMdlokombane wahlala kulesi sihlalo kunzima kunjalo, washo futhi ukuthi abantu abafuna ukumphuca umhlaba wakaZulu bayoze bagcine sebexabana bebodwa. Uyobaqalekisa even la ekhona. Mdlokombane ke njengamanje ke uNgizwe njengomthengisi sellout, deala naye Mdlokombane la ukhona. Yilokho nje bengikuthi angikudlulise nganza kwethu ukuthi imali isuka ngibalula iyakulinda okuhle exulu yakungizwe. UNgizwe uyena kahle kahle usebenza nabakagogo ukusabotage, njengoba ezama ukushaya manje icounter ngathi weNgizwe wenzani uNxamalala kuwena. Awuphendule lo mbuzo ukuthi uNxamalala wenzani kuwena. Nganza kwethu, please share and move this post. Ngeke sidlale uNgizwe. Share, duet, do everything. Fake kwamanye ama-social platform, do everything. Ngeke size sidlale. Le information ngiyithola from a very very credible source. Very credible source. Yabo. Ifike kumina ekseni nje, yafika yathi qi. Ngoba yafika iningi, ngine-information eningi but engeke ngize ngiyidisclose because it's too sensitive. Yabo. So ke uNgizwe ushiblike wawa ke this time. Yadla